Kube ukuthi-ke inyanga siyangitshela ukuthi hey, lo muntu kuneskibha esikanje kanje ngoba uhlezi ulahlekelwa zimpahla nje yilo muntu uyaganga. Yaganga lo muntu and futhi lo muntu manje ekugcineni kahle kahle ufuna ukuthwala ngawe. Ufuna ukuthwala ngami. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bekashana kamenzi aphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika nina bechwanele ngezengeze nina bembube nina bakaMesuzulu kaZulithini siyabingelela kunina nonke nikhona ezifundazweni zethu zonke amakhosi induna uhulumeni bonke nje iziphathimandla zethu ekhona eNingizimu Afrika siyathobeka lena ke iBlack Life TV uhambo lethu ke liya lapha na ku 1.5 million qhubeka usubscribe ulike ucomment siza ukuthi mhlambe ngeke ushaye noJune sithe cababa 1.5 million. Asingeneke odabela namhlanje sihlokweni sithi uthakatho ubani lami igama King Sicaka ngwalapha kaLuqa. Sibingelele ebhodini njani? Siyaphila baba njani? Sikhona wemfowethu singezwa kuningi. Yebo. Ngana kwethu ubani lo? Unjabulo wakanani sibonga. Alright Jebs. Mfowethu ake sizwe udaba lwakho mfowethu mhlambe from eqaleni kuze kuyophuma egcineni. Yebo baba. Uthakatho ubani? Hey bafu ngihlushwa umuntu obengithandana naye mfowethu. X. Yebo bafu. Yeah mfowethu. Hey manje i-ex yami ake ngiqale nje lento ngiqale nje from nje siqala uthando. Sure. Yeah bafu. Mina naye like sahlangana ePavilion. Oh wow. Sahlangana ePavilion kamnandi. Nami ngiyibonela umuntu wesimame nje omuhle o-right. Plus abanye bahlangana emarket nePavilion. Uyayibona lento bafu. Standard. Standard mfowethu. So manje mfowethu nami ngiyibonela inkosazana enhle ke nami la ngithi mina ake ngizame nami ukuyikhulumisa yabo. Ngithole nanamandla. Njengejongo. Uyayibona lo. Hayi kushuthi ke le nkosazana hayi kushuthi ke hayi ingithanda impela nami shuthi like ngendlela nami ngikhuluma ngakhona i-approach yami. Uyayibona. Hayi ukuthi ke ayishuthi ke nami ngicine sengithengela ukudla sesihlala phansi siyaxoxa siyangitshela hayi mina ngihlala kuphi kaMasixa kanje ngathi mina hayi no akunankinga mina ngihlala la eMayville. Uyayibona lo nakhona nami ngiyezamela amadogo angakabi nami kahle. Uyayibona lo nto. Hayi kwawukuthi ke kushuthi inkosazane ke lena ayigcine sesixoxa la ku WhatsApp emafonini. Hayi mesixoxa ke emafonini hayi inkosazane kube ukuthi hayi impela into ethi hayi impela hayi cha iyahamba. Iyabonakala. Uyayibona lo nto. Hayi umuntu esimame ke losisi lo kube ukuthi ke useyamuva la uyehlala khona. Usezohlala nami ke manje. Uyayibona ke lo nto. Yeah eshiya ekhaya kubo. Hayi kushuthi mengihlala naye ke umuntu kwesinokuzanela impahla gqoka impahla zami uyayibona lonto into kanjalo nje futhi unokuhamba nezimpahla zami eyongwashela uyayibona lonto leyo kanti lo muntu ngobenza kanjena usethole opportunity ukuthi bafo hey angiyazi lento mfowethu usethole opportunity ukuthi manje engitheshe manje uyayibona lonto leyo ngithi mina lo muntu esimame lona ngempela iskiphe sokuthi ngoba phela mina nginekipha mfowethu uyayibona nto kodwa iskiphe sokuthi phela nginekipha yabo nje into umuyithanda bafusha umuntu esimame like uyathanda ukuthi egxile kuyona leyo nto leyo uyayibona lonto ayivithi zampela uzobona hayibo nayo inkinga futhi ngicine nami ngelinye la ngimbuza ukuthi hayibo siphi iskipha sami se-Redbird sesikanje kanje ethi leso skipha leso ngasigcina kuyiwashing angazi kanjani ewash ukuthi mina hayibo impahla wena wayithathela ngiyakhumbula uyithatha impahla zakho ukuthi kanjani hayi kube into engayinaki nje leyo nto bhuti yebo leyo nto le hayi kube ukuthi ke ayihambe insuku hayi nazi impahla zami njalo iskipha ngonyaka siyanyamalala yebo leyo nto le hayi nami ngicine mina bafo kahlahle ngumuntu obuye naye ehamba abantu yebo lento nobuye ngihamba abantu bafo laba bezulu just uyoqinisekisa just nami ngicheck ukuthi into zami ihamba kanjani futhi uyalazi nawe into yakwaZulu futhi into senza kanjani yabo hayi kube ukuthi ke nami ngiyocheck into zami ke lapha mengifika lapha hayibo lo muntu kuvele loyana ke bafo ke uvele ekhuluma into zakho ungakakhulumi ungakakhulumi nje ungakawuvuli nanomlomo hayi mfowethu kusho ukuthi mengifika kuqomane lona ke lokuqomane bambiza lokuzana umgabade kunzi impela nje ngale ukukhahlamba lemubheka ohluhlu hayi shuthi lenkabi ke mengikhuluma nayo ke isho vele ingitshele nje ngingakakhulumi ithi indoda lo muntu othandana nayo kahle umthanda ngempela noma mhlambe umthanda ngokuthi nje
Hawu ngixake-ke uma ngibuza kanje hawu ndoda manje uthini uma ukhuluma kanje? Mbuzo Yabona, umuntu lo. mbuzo umuntu lo, yayibona le nto. Ethi lo muntu lo yena okuvalela iy'nhlanhla zakho. Yabona nasemsebenzini nalapha kade usebenza khona nje ngoba ungasasebenzi. Uye lo muntu, hawu uqale manje ngithuke ngithi hayi lo. Hawu impela yazi uma ngikhumbula ngosuku oluwukuthi lo muntu ngiyakhumbula impela ukuthi wafika kumina wangiphakela ukudla baba. Shuthi lokho kudla lokho mfowethu mhlawumbe kwakune something wayefakile ngoba phela angeke ubazi abantu besimama. Yebo le nto le. So hayi kube ukuthi-ke inyanga siyangitshela ukuthi hey lo muntu kuneskipa esikanje kanje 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 ngoba uhlezi ulahlekelwa zimpahla nje yilo muntu uyaganga. Eish. Yaganga lo muntu and futhi lo muntu manje ekugcineni kahle kahle ufuna ukuthwala ngawe. Hawu ufuna ukuthwala ngami. Ngiqale-ke nami-ke manje sahla amehlo-ke manje. Ikuthuse le nto manje. Hayi manje sengizokwenza njani manje? Yayibona le nto le. Hayi kube ukuthi khona lapho suke-ke mina lapho-ke singiyamtshela sethi uqhuma naye thatha naye ilokuzana mfethu uzofika ugeze ngayo nani nani nani. Yazi bhuti ngithe ngathi mengigeza bafo kwangathi umqondo uyavuleka. Kwangathi umqondo uyavuleka. Hey yazi ukubona umuntu wesimama emefika bafo uvela ukuthi ngathi nje uyanuka nje. Eish. Ngathi nje unesichitho thizeni nani nani uzubona lo muntu kusho ukuthi ngempela uyengisebenzile bafo. Uyayibona le nto le. Now sekubuya wena-ke manje ama-good senses usuqala ukumbona ngendlela enormal. Enormal manje. Hayi le kade ngimbuka ngayo. Uyayibona le nto. Ngithi mina nayi inkinga-ke. Hayi kube ukuthi-ke lapho-ke vele nje ngimtshele straight ngithi akathathe iy'mpahla zakhe nje. Thatha iy'mpahla zakhe ehambe. Amashe lo. Hayi kube ukuthi impela hayi nala ekhaya-ke vele bayamazi-ke ekhaya-ke. Nosisi bami nobhuti bami. Uyayibona le nto le. Futhi bezama ukumkhulumela nani nani. Hayi ngcone elale namhlanje. Ngithi nje angimdingi nje. Ngancamela ukuthi mhlawumbe elale ekamereni labo lokuzana nosisi bami. Mawuthi bona-ke Mawuthi bona. Ya mfowethu uyayibona le nto le. So hayi kwawukuthi-ke hayi ngaqala nje bafo kwakungathi ngathi iy'nto zami ngathi zithi ukulungalunga kancane ngathi ilokuzana hawu nangu lo muntu useyangifonela futhi. Mengifonela usengithinta-ke futhi manje nakhona usewumuntu like osefuna ukuthi silungise izinto nani ngathi mina ngeke kulunga. Kanjani after yonke leyo Hawu into angenzele yona bafu ngeke bafuma ivuma kanjani nawe mfowethu le nto leyo. Sewubambile kodwa waphunyuka ogibela. Hawu mfowethu ngeke ukuvume lokho mntaka baba. So inkinga yakhe nami ngiyabona ukuthi hayi no kahle kahle kusho ukuthi wayitshela ukuthi like mhlawumbe ushayisene noma mhlawumbe wayithole umuntu ibhamama nje. Nani nani bafo nani nani mfowethu ngase ngiphuma nje kuyena kulo muntu ngoba manje ngiyabona ukuthi umuntu ozongichithela isikhathi nempilo yami ingaphumeleli. So wena mfethu mawubheka lo muntu uyasho ukuthi uqale wamthanda nje uqala ukumbona. Kunormal engabe khona lutho. Kodwa after sewuthola ukuthi uhamba ukusebenzisela izinto akubuya angisho inhlanhla encane lothando waqala ukumbona ngalo. Yini le attract kuyena uma umbona for the first day you want to know lo muntu lo ufuna ukuphila naye side macala? Cha phela bafa ngithi ngeke ngazi mfethu noma mhlawumbe into oyisebenzisa yena phambilini noma into ekuyena. Sibunga nje sokuthi nje sokuthi mengimbuka mfethu okokuqala nje mfethu ngithi inhlanga ithi izinto nkosazi yayinhle kangaka. Yebo futhi eyigeza le nkosazana le. Inkinga nje le nto le into ngempela ongeke uyazi ukuthi ngempela ngiyayichaza ngithini. Shuthi yena nje bekusebenza ngeengubo kuphela ingekho into akudlisayo yona and stuff. Ngiyacabanga ukuthi bafo mhlawumbe kukhona nokunye mhlawumbe uGqomane engangitshele khona ngoba wathi uGqomane kuningi engingakusho ngalo muntu uyabona ngoba phela ngeke ngazi ayibona lento leyo kodwa washo nje impela uGqomane hayi lo muntu lo mhlawumbe ngenze ukuthi khona nezinye izinto akazenzayo eseceleni kodwa ngeke ngikusho lokho ngoba kudinga imali njengendoda ehlanganisayo wena mawungabala izinto nje ezikulimalele during that time unganakile usubona manje uthi ulimale kakhulu ngasikhathi lesa usabanjwa ngenkwayindwana lapho. Hey bafo uyabona nje ngoba ngisho ukuthi nakwamanje bhuti wami umsebenzi angisebenzi. Mina ekhaya ngiyabona ukuthi izinto ngixabana nawo wonke umuntu egcekeni manje. Sengathi manje like lento wayishiya kimi nabafo. Uyayibona lento le ngathi manje like mengibuka omunye umuntu ingathi manje uyesithasa noma ngathi yini isichitho into kanjalo nje wena mfowethu. Uyayibona lento le. So ngiyalidinga impela usizo wena mfowethu wena bhuti wami ngiyalidinga impela isizo ukuthi nje mhlawumbe like ngithole umuntu ongangisiza ngale nkinga engikuyona. Ngoba kushuthi as much as wakwazi ukuphunyuka ufile ukuthi awusamdinga. Mfowethu. Kodwa kukhona izinsalelo ezasala ezenza ukuthi ungaqhubeki kahle kuwena egazini. Yebo bafu ngasho ukuthi into kanjalo bhuti wami. Because phela yazona mfethu labantu laba thina la ekhaya sishuthe izinyanga kakhulu for many years. Ezeze izinto esiqaphelile uma bekhuluma ngemithi. Yebo.
bayasho ukuthi when it's come to lezinto zentando akavele umuntu agaranta ngentando kuphela ugaranta nanokuthi nje abanye abantu bengakubheki. Simple thing ukuthi abanye abantu bangakubheki usho ukuthi ukufaka isichitho kwabanye abantu only kube uyena yedwa kwamukela kodwa abanye bengakamukeli. So ngakho kubalethile noma ngathiwa usuyalekelela ukukhishwa leyo nto uphinde ugezwa futhi ekuthenini kusuke lokhu ke manje kwesichitho because kunama-fight nje mhlawumbe uthi wawalwa ekhaya ngenxa yakhe. Yebo bhuti. Kunabantu mhlawumbe basondela eduze kwakhe abasenamagqobu namanje uthi nawe wathi kumina. Unjani phela bhuti, unjani. So kunzima ukuthi badlulise namanje sasafarisha ey'ntweni ezenziwe umuntu. Inkinga bhuti wami impela, yabona nje impela inkinga nje ngiyafisa ukuthi ngampela nababukeli mhlawumbe bengisize nje kule nkinga engikuyona ngoba ngiyabona impela ukuthi hayi kusho ukuthi phela impilo yami iyaphansi impela. Uyayibona lonto leyo. Kwezothanda khona you still believe in love? Hey bhuti wami kubi bhuti wami ngibamba ngiyayeka. Umuntu engithandana naye akahlali. Bamba amatoho nje lapha na. Hey ndoda akuhlanga nje kahle akusafani nakuqala engakamtholi lo muntu. Kusho ukuthi lento wayishiya nje bhuti wami ngasho ukuthi nje impilo yami kusho ukuthi like uyimoshile okwamanje. Angazi noma kubuye kulunge noma kanjani kodwa nje ngiyalidinga usizo bafuthi nje kuyiqonda izinto nje ngendlela okuyiyo. Mostly nabantu nibangani manje sonihlangene nabo suke uthandana nabo sesikhathi. Hey bhuti wami yazi lento okuningi engingakusho na bhuti umuntu wesimame engimthola. Hayi bafo hayi. Yabona nje anginaso isikhathi sakhe. Ukumfonela anginaso isikhathi sokumfonela, ukumchecka, ukumkhipha. Ngifila ngathi uba nje ngifila ngathi nje like hey yabo ngathi umuntu engamsebenzisa yabo empedeni kuphela mase ngimshiya kanjalo. Anginaso nje isikhathi sakhe. Yazi futhi beside lento yokuthakatha. One thing about lezinto lezi zama-relationship abantu besilisa sobehlukumezeka kuzona ngiyinotisile even myself ukuthi kukhona isikhathi la ngathi mina I will never even empilweni nje nganikeza umuntu osifazane imali ukuthi akwenze ikhanda ngenxa ye-history thizeni engiyaziyo ukuthi yakuyangishaya you know ukuthi uhlangana nomuntu nithandane ajoke ukuthi hey mhlangane wave into engizoyifeba just like that. It's like a joke. But mhlazane naye wave ayenza exactly lento ayikhuluma i-joke that day. Kunjalo bhuti. So mayiseyenza kimi nemqondo ngoring ukuthi I will never lento uyenza. Ngiyenza. So ngiyayifila le mpahla oyisho ukuthi hey bhuti wami uhlala nomuntu kodwa ungabi nasikhathi so good morning good night ufuna ukumkhipha because khona umuntu oke wa-investa kakhulu kuyena ngaleyo nto agcina usulimala. Kahle kahle you need usizo kulezo zinto ey'kanjalo ukuthi udlula kanjani entweni efana naleyo. So that ungathwesi wonke umuntu wesifazane hlangana endleleni into efanayo. Yebo bhuti wami kunjani phela. Because lezi zinto futhi mawuthi uyayibuka thina abantu besinebhadi basihleka and sichaza ukuhetheka kwethu. Kube ngathi thina hayi wiki kube kuthiwa thina hayi thina singamadoda impela ngathi umuntu wesibamba. Ungakhalwa indoda ayikho lo so besho lona bhuti wami ayikho lonto leyo. Indoda iyakhala yona kodwa ikhala ngaphakathi. Which is ingozi. Kuyinkinga bafolo. Which is ingozi ngoba wona nje uyi-gentleman uyakwazi ukuqoqa into yakho noma udila kodwa ezinye indaba ziyabulala at the end of the day bese kuthiwa wonke umuntu wesilisa. Hey yabona bhuti wami ngangakucabanga nalokho ukuthi mhlambe like ngiyithathele mina umthetho. Ngendlela nami ngakhona situation bese ngikuyona enkingeni bafo. Udlalile ngami lo muntu lo bafo. Ngisebenza ka Trustnet. Kuphela umsebenzi. Cabanga inkampani engaka bafo. Angeneki ke sinoma kanjani. Yazi bafo nakhona ngoba ngisebenza nje kushuthi like ngasithola lesipani nakhona ngomunye umlungu ekade esebenza neThama la ithama lashona. Kwaukuthi sengifakwe emsebenzini ngenxa yethama. Yabona nje bafo yazi sinokuphuza bafo siphuze kodwa uthola ukuthi uphuza uthanda wenziwa umuntu wesimanga. Umuntu wesimanga. Uyayibona lonto. Akushuthi ngoba nahlangana vele nalo line lo yena ngamanje uthi uya emsebenzini noma uyu end up ulahlelwa umsebenzi ngenxa ukuthi ne-respect emsebenzini ayisekho. Hey bafo yabona nje bafo lo muntu wayengenandaba bafo yena nje kahle kahle okushuthi like wayeze ngayo imali ngengiqamba manga wayeze ngayo imali kodwa wayengakunaki lokho ukuthi ngemsebenzini nani nje yabo ngoba phela bengihlala naye futhi yabona kodwa nje like ube umuntu uthola ukuthi naleso sikhathi uthanda utshwala bafo uyashiliza phela manje yabo ngoba nje ushiliza kanje awunaki into eziningi nokubuye engaphekile nani yabo nje yonke leso stuff le so manje ngase ngibona ukuthi hayi no khona something wrong la into zami ngathi kuyalahleka u1 no2 no3 hayi ngcono vele ngiyike ngithathe esinye istepisi and namo engapheki quite obviously first uyilokhuza ama restaurant yona into option hey bafo and lawo ama restaurant ahanjwa ngemali
Le mali Imali, ngabe bafo. yayiseva igcina manje idla budedengu. Awu lo muntu bafo ngangicabanga nanokuthi ngimshade. Kodwa yena still uyimoshela yona into enhle. And singakhuluma sigeqa amagula sithini akusoze kwalingana ukuthi kube khona umuntu wesifazane ekhaya okhanda umuzi othi uyaphuza. Hayi bafo, hayi impela nami impela yabafa ekhaya abakahle umama ngeke ngiqamba ngumama nje akamthandi umuntu ophuzayo. Akamthandi. Owesilisa owesifazane kuyafana. Akamthandi nje. Kahle umama wakhula ngesonto bafo. Yeah. Yebo, so uthanda into eqondile. Aqondile. Yebo, so manje masizomlethela isidakwa futhi nakhona esithakathayo. Futhi phela la ekhaya uyosiqeda ngethakatho futhi uyogcina manje thina Okanje sedakiwe afake hey extra. bafeke manje ibonje lento ukuthi ngizogcina manje sengidonsa ngodiesel hey Mfowethu ngiyakuzwa kulungile kanza kwethu ngoba kushoniwe kufiwe kuyahlekwa kodwa izimo zinzima njengoba echaza umfowethu okubalekile ukuthi si-understand ukuthi lamadoda kusasa abonakala ekhala bakhaliswa izinto ayifihla ngaphakathi amadoda awabona abantu abakhuluma njalo ngiyengizwe nje manithi khulumani madoda it's not easy wasesikade ukuthi uyakhuluma kusound engazi ukuthi indoda ewikhe ethanda ukukhuluma ethanda ukutetema kanti inkinga ushawa ilento esesifubeni ekulimazayo ekwenze uma uthi uyabuka manje nje kunegama lomuntu involved. So ngiyacela ingane zakuthi noma ngabe kuthiwa indoda seduze kwakho uyibona iweak kangakanani mayikhuluma zama ukuyilalela zama ukuza ngesixazululo njengamanje asidlali sikhuluma ngabantu abaneyinkinga eziserious abadinga usizo even ukukhuluma naye eduze kwakho umchazele khona usokwangitshela ngithi ukwakhuluma nomunye umfowethu from emini ngo-1 waze washaya u-12 ebusuku bekhuluma u-double load bephethe sikazi ukuyibulala izimo ey'fana nazo lezi so-ke siyacela ingane zakwethu kule phatha ukuthi uyithakatha ubani asiqondile xoxa indaba kodwa siqonde futhi ukuveza ukuthi kukhona abantu besifazane abadlala ngemizi yamanye amadoda saniyosala kahle sophela sibonana kokuzayo. It's the Black Life TV.